Yazi namhlanje ngithi ake ngikhulume bafethu ngalabantu asekuthiwe kumele baye kothwasa. Nansi ke ingozi. Njengoba kuthiwa hamba uyothwasa, uyugula mhlambe une confusion ekhanda. Abantu ababangoma ke bazokuthi mune confusion usuke unenkinga yemoya. Mntakamana into yokuqala mase uzibona ukuthi sekuthiwa unemoya, hamba uyo-check igazi oqala. Cause lezi zifo ezo-chronic ziyawulimaza umqondo womuntu, uzombonisa amaphupho amaningi. Uma sewuqala uphupha amaphupho, hamba uyo-check igazi, kungenzeka ukuthi unesifo. Uma sewunenkinga yokuthi hayibona hayi ngazi indaba yedlozi yangigojela ifuna ngiyothwasa, sondela kumina sikhulume, uzogcina ungayi lapho. Ngoba nina nidlala imimoya bafethu engesiyona ngisho yasemakhaya, le mimoya iyonichithisa igazi. Khona izinto bafethu eziningi eningazazi njengoba nisekuthwaseni kuyimanje, mhlawumbe abeni sekade beprofethelwa izolo ukuthi kumele bayothwasa. Abanye kuyimanje basekuthwaseni. Mntakamali le mimoya njengoba bethe beqala bakwenzela iritual bathi vuma. Ingoba bingakwazi ukuoperate emzimbeni wakho ungayivumanga wena. Usazophuza igazi ke mntakamama. Bangabe besakutshela imfihlo yaleli gazi. Leli gazi ke bafethu ngiyayisho lento mina ngoba angisabi lutho, akunankinga nami, awukho futhi umoya engiwusabayo emhlabeni. Izangoma eziningi ezithwasile aziyazi imfihlo yobungoma bafethu. Lalela ngikutshela. Leli gazi ngalesikhathi ulithatha uliphuza, ukuthwala lokho. Izangoma zazikutshela ukuthi njengoba uphuza leli gazi ulifaka le mimoya ngaphakathi, awukwazi ukufaka abantu bakini ngaphakathi kuwena, bakufakisa amandiki namandawo, bakuthwalisa ngawo. Okufanele ngabe sebekunika icontract ukuthi after 3 months noma 6 months ubophinda usebenzisa igazi futhi. Izangoma ziningi ithwasile kodwa imfihlo yazo aziyazi. Le mimoya mawusuyifakile ngegazi ifuna uhlale uyihlabela. Isangoma mfethu siphila ngegazi. Mina ngiyazi indaba yezangoma zanamhlanje. Anoke nibone nje uhamba lapha uthi ubuya 3 months. Ubuya ke 3 months uba right, uyakwazi ukuhlola wenza yonke into. Kodwa after 3 months or 4-5 months awusakwazi ukuhlola. It's because le mimoya ohlola ngayo isibuyele kugobela la yondliwa khona. Iyazibuyelela yona, hayi ukuthi ugobelwe, hayi lento ukuthi ugobela wathatha idlozi lami. Ugobela akasoza akwazi ukuthi idlozi lakho. Amandiki namandawo lawa bafaka ngegazi kwena abuyele emuva lawa kuthiwa hamba yosebenza. Mungasawondli amandiki namandawo abuyela back la ifakwe khona. Iyona ke imfihlo yobungoma ke leyo ke. Yekana menithwasa into eyinonsense bafethu. Lento yobungoma it must come to an end ngoba ayikho. Baningi ogobela bayo omngoma kodwa bayabona bafethu ayikho lento. Nina manga nidlala ngabantu. Nidlala ngengane eziningi kuyimanje ingane eziningi zizangoma, nidlale ngezangoma, nidlale ngengane zabantu. Izangoma zanamhlanje ayihloli, aziboni lutho. Ziyagula. Ziyagula bafethu izangoma. U90% wezangoma ziyagula, zidla amaphilisi. Akuzona izangoma lezi, uzoba lapha kanjani abantu kwawena ugula? Wena ubudinga ukulashwa ekhanda ngoba ubunenkinga wena yomqondo.
awufunanga uku-accept ukuthi uyagula. Hambani niyochecka ngoba nihlusha imimoya, hambani niyochecka amagazi before uzositshela uhlusha imimoya la. Before ngoba uzofika usuthi usuyisangoma usuthwasile sikutshele thina ukuthi lokhu ngoba bakho abukho buhambisana nokugula. Wena waya kusangomeni ngoba ugula isangoma leso nina zangoma akonobe nibe mangabe ukuthi umuntu uzohlola ke kuwena mcheke negazi phela lapha esigodweni sakho. Muzana uthwasisa abantu abagulayo. Nina nidila nomoya hayi igazi. Bakithi kulungile. Iyobuyibonane.